Ugeqa amagula usiphelele nje ukapteni wegebengu ngabenza ubugebengu beyitshela ukuthi benza ubugebengu obuncane bona bakhomba imuntu ngezibhamu benza ubugebengu ngama-computer zibukele uzizwele. Namhlanje ukhuluma ngendaba ebalekile la yabantu abenza kahle kanye nabantu abenza okubi nokuthi ke kwesisikhathi usathana unamandla okwenza isenze sibi sibukeke sinjengesenze sihle. Uchaza ukuthini lapha Kodwa manje mfethu kunezimo esibhekana nazo sabantu in daily basis and ubugebengu ngikhuluma nje kahle ngobugebengu obenzekayo ezipacini esisuke sikuzona singanaki yabo Khotmane umuntu otshontsha imali yakasasa mhlawumbe osebenza kasasa othatha imali yogogo nani akafile ngathi ushaya icrime eserious yabo akanayo leyo nto yokuthi khona ogogo abasafarishayo ngayo leyo nto esuke yenzeka ngaleso sikhathi kunokuthi yena ungcono kunabantu abakhipha ibhamu beyokhomba imoto zemali and stuff. So ubugebengu bethu nokugaga kwethu siyabrate sibunika ilokhuzana mfethu siyapolisha sibushanga ama makeup asifuni ukuba straightforward because Khotmane ngokuthi unesi utshontsha mhlawumbe medication ethize khona umuthi ekuthiwa icodeine mosebenza mhlawumbe endaweni enjengendawo edayisa medication motshontsha leyo muthi loyo udayisela ingane ngaphandle ukuthi iphuze lo muthi khona ezoba intoxicated ungayitshela mhlawumbe awethu ubugebengu obukhulu nento enkulu but uphakathi kubona la ngizokhuluma ngomuntu oright Khotmane onganawo umqondo wokwenza into eseceleni but oyithola esenza into eseceleni ngesimanga sokuthi indawo asuke kuyona kwenziwa izinto eziseceleni kuyenzeka Khotmane kube khona into recruitiwe for amaphoyisa ingagwazanga ingene ngendlela eqondile kithi ngene ngendlela eqondile mayifika phakathi imishini yayo neemiyayo ukuzoshintsha icrime emalokishini ukuzoshintsha ubugebengu endaweni esihlala kuzona mayifika Khotmane kwishift yokuqala izosebenza nama time awu4 akusuzilokishini la anomeshente collector kubona kunendlela abasebenza ngayo lentwana imisela ipassionate ngesipani kanti abantu abazoyifundisa isipani ebahloniphayo babuka njengama Khotmane ibona bashoyo ukuthi intwana ambongena laphayana ungqongqozo bathi ethomba nobani bazokunika envelope noma bakunika into ukuthi automatically usekuyichain leyo muntu abazofikela kuyena uzobahleka mengabe besaqondile uzobathetha ayikho lentweni la kwenziwa kanje sekushintsha isystem indlela esingene ngayo isishintshile uyitholile uzwele lesa story sanga mfethu oshaya imali close to 15 million yamabhasari ngayo Khotmane leyashandisa ungacathi ishawele yathi kuphela bonke I wouldn't say bonke but imajority yabantu ebafice khona ema-office ngenzeka ukuthi bakhona kumshikashika lo nje mfethu uShemula uphume naye ungqonqe naye uShemula but abantu lezi zinto bayithatha engazuthi izinto ezilayithi ayihlangene namacala and stuff you can still go to church unikele ngayo nemali oyishayile unga understand ukuthi nawe ipart and parcel yokupromoter ukwenza kokubi Khotmane umuntu mengabe kushaya ngempama angisho ukuthi mnike esinye isihlathi but umuntu okhuluma kabi nawe Khotmane ukhuluma kabi naye back ngenxa yokuthi udinwe inkulumo zakhe automatically usuphenduka yena usuyena uqobo kulo muntu ongela kule relationship enganawo umqondo ukuthi uyochitha noma uyoganga echithelwe kakhulu ehetheke kakhulu ephume kuleyo relationship eseyohetha abantu abengenzanga lutho because abantu abenza kahle bashintsha kalula ukuthi betransform from ekwenzeni kahle benze kabi but abantu abenza kambi kunzima ukuthi baconvert ukuthi benze kahle kuma departments ahlukile ufika ukuthi uzosiza umphakathi uzokwenza izinto zakhona ezosiza abantu ugcina usushintsha ukubona system yakhona umuntu oreport kuyona ubona labantu abashaya icrowd nezinto Khotmane uyathi ngane rehab eChesterville ngithi sengirana iminyaka Khotmane ngishintsha igebengu eziningi ngishintsha amakruga amaningi Khotmane uxolane bene show yokucima ama drug dealers and stuff bamnyutha because azini Khotmane umsebenzi akade wenza umsebenzi onabantu babo but bewenza kangcono kunawo so manje useba uyabaveza ukuthi anisebenzi ngale ndlela efaka benisebenza ngayo awukwazi ukubopha umuntu okukhokhelayo isibonelo sami sigijima emaphoyiseni because sumphakathi abantu esibajwayele nabantu abasebenzisana nomphakathi kakhulu but angikhulumi nephoyisa ngikhuluma nawo wonke umuntu okuneyiphi department Khotmane njengoba ngithi mina ne-rehab ngiclean abantu ababhemnyunga Khotmane i-office efaka vele angisiza social development kunento ezincane engangishaya sitheni Khotmane mhlambe umphathi weqembu elikhulu lebhola mhlambe umphathi weKaizer Chiefs une team endaweni edlala ibhola but enganalo ijezi awukwazi ungayisiza ngenxa yokuthi ngiyagqokile ijezi namakhokho mina ngine-rehab eChesterville ngiclean abantu ababhema ama-drugs ngiba ney'nkinga mengingqongqoza kwezinye iy'ndawo kuthiwa awunaso isitifiketi sokuhlalisa abantu I'm doing something right efaka beziwe office leni umsebenzi wenu nina ukuthi ningithathe ningibhake ephaketheni leni ningicushise ningikhulise sifuna ukusiza abantu bekwazi ukusizakala sokhala ngecrime enkulu ehlaselile la eSouth Africa nezingane engathi zamahlo ngandlebe urap Khotmane kuba yintwana ukhulu la ko25 kuyo ko30 uhlanganisa izinto engahlangani promoter yakalula icrime mengabe ngasahlangene usufuna ukwenze konke uyabuka ukuthi ayikho into engisele la kumele ngiyoyifaka nabantu abathi thina senza ama corruption ngenxa yokuthi umholisi ihola emsebenzini ethi mncane
ekubeni sisayina ama-check abantu ekumele bethole into ezinkulu khona umuntu okhipha ama-funding nje esipanini oshawa ukuthi ngihola 15,000 ngihlale ngisayina ama-funding ko-350,000 angenza imizamo la kuzomele ngiphayipha abantu engizokwazi ukukhatha nabo uyafika uyanqonqoza intesini awukwazi ukuvuleleka ngoba ukhipha ukhathi wena so ngamanye amazilendi iyangena umuntu enganakile Ndlebe iqinisise emthanjeni yakhe manje yonke into iqala kancane yabo njengoba mina ngikwazi ngifikela ngiyintwana e-studio indlela yokukuthatha ingashintsha la inokuthini into mangabe usujwayele ukuba sendaweni yonke ngithatheka light uqala uborazo tukutuku urazo sengijwayela kabi sengikhuluma ngenye indlela yini ukujwayela Grootman kulula ukujwayela moqale watshontsha kakodwa wangabanjwa ayikho into ezokuvimba ukuthi uqhubeke ngoba lento ade uyitshontsela ukuthi ukwazile ukuyikhapha lesitshontsha transport Manje sekuhamba isikhathi kade utshontshe transport Grootman awukwazi ukuyeka utshontshe transport usibone ukuthi kuse next month imali ayisafana sekuqaleni kanti ngiyakwazi utshontshe 1000 so angilodi ngishaka kancane ngengijump and uyayigoqa uyayitshela lokho but engikushoyo kunoma yiliphi khona kulona uma ubona abantu ukukhala ngobugebengu ukukhala ngecorruption ungayiqhelanisi naleyo nto ukuthi khona ubugebengu obenza angikhathali utshontsha ngisho inalite emsebenzini icrime leyo so sikuleya nto yokuthi ungashintshwa abantu abenza kabi umuntu okade ufika uzokwenza kahle because abantu bayakwazi ukumanipulate uyafika e-office elithize uthi uzoletha ushintsho uzoshintsha impilo zabantu ufica abantu abacorrupt nomuntu oreporta kuyena ucorrupt ayikho into ozoyenza automatically usuke ifood chain and mawufika uyimisela ngumsebenzi bona laba soke sebekhohlakele emsebenzini ngizokuthiwa bethi lentwana ngathi iyaphapha Grootman uyakwatsha abanye bayacisha uyakufela lokho uyashayeka Grootman khona umuntu othakathiwe oyodila naleyo nto understand izinto zesintu uma efika lapha na kayena umsakathi kodwa lento uyikhomba la iphuma khona automatically usekuyona lento lo mina ngithini kubantu ungakushintsha ukwenza kahle ngesimanga sokuthi usendaweni engenzi kahle ba convert labo bantu asingashintshwa abantu abangekho right sabantu aba right uthi nami ngatshontsha ngoba ngatshontshelwa asingatshontsheli usatshontshelwa ashintshela abantu abasitshontshelana bebone ngendlela sibona ngayo asisize nabantu kuma department kuma office esikuona let's assist people let's assist young people asingabulala amaphupho ezintwana Grootman asingabulala amaphupho ezingane ezincane ezihlanganisa khona umuntu one vision office office zonqonqoza bengamthathi serious bengamnaki bengamlaleli just because sekuyinto yakhona sebejwayele isystem yala hayi nami ngafika kunje ulayini ngayo indaba yami noma wafika la ngepheshini yokuzoshintsha impilo zabantu okuqhula ungayikhohlwa imishini ungayikhohlwa into ekulethela lapho ngoba ungakasebenzi Grootman esipanini usangqonqoza ufisa yonke into babiza ngawo wonke amagama masuqashiwe yashintsha ulimi ungababiza ngisho usha amagama uthi garbage amanesi amadala atshelelisha ha uzokhathala ushem wena usanaka kushiwo njalo Grootman abantu abapassionate and ngifuna ukutshela Grootman a leader i-leader yini nama-emotions awukwazi ukudila nabantu abazosihola abazoba ama-leaders ngisakuthiwa uyi-leader emsebenzini uleader kephi awubasebenzisa ama-emotions over abantu abalidayo mengabe uyi-leader uleader with transparency angikhathali umuntu omleadayo khona into ayenzayo ephuma eceleni phansi awuthatha ama-emotions uwasebenzisa iyo nto elimalayo Grootman umuntu osiza abantu masihambe bakhombe ethi mina ngangisiza sebenza kanje mengabe usiza abantu abalimele you khwela wona ukuthi basiza abantu khona amalido wazi ngisolo kwaqala ukuyibona ilodi ihleka nje inenkinga kunjani ilodi iveza izinyo nje that is the way i-leader enza ngayo angikhathali inkinga ikanjani nasema office nasemsebenzini bafowethu asiyekini into eseceleni ukuthi ufike endaweni ufika ku corrupt musuku ba corrupt shintsha leyo nto leyo ungathathi izinto oyibona ku TV uzokhuluma ngecrime and stuff ucatha yona ingcenye yami ekukhona into encane uyithathayo emsebenzini ngokungayona into eqondile correct manje captain Kim Kathathu line captain